Yebo, sanibona weSiphesihle no-Alwande. Aze ngamkhulu-ke bo. Ma. Ngiyabonga wemagatsheni. Simphiwe, hello. Iy'tini nje zichaza ukuthi ngiseres. Ekhaya azikho iy'tini. Yebo Lwazi, unjani? Khona umuntu engimlindile la, wafona nje, ngiyanishiya. Bengakobizwa ndawo for umsebenzi but ngisahambisile la abantu ababethi angisho khona. Yebo we-King. Wafunda nami kephi? Njengoba uthi nje ndandi, angaze ngifunde emaXhoseni mina. Wawufunda nami kephi? Kusiphi isikole kuqala? Yebo Lubanzi, unjani? Esho igama lesikole khona ngizokubamba kahle. Okay, wawufunda nami kephi? Isikole. Thank you Lwazi. Habe, welwazi yazi nami ngangidlala i-cricket ngey'khathi zami. But e-primary. Ave ngiyithanda bandla. Ubuso bami buya-break out ngenye indlela. Sasa ngiyobhala, hey. Njengoba ngingazi lutho nje. Zwanzima emhlabeni. Buqonda ukuthi ngangifunda nawe noma ya ngey'khathi zami. Hawu ngangiyibaxa i-cricket ngey'khathi zami. Ngangisashawa grade 4, 5, 6, 7 lapho nje e-primary. Awu ngey'khathi zami ngangiyibaxa i-cricket mina, hayibo. Mahle amadlebe ami. Isho nje ukuthi acijile. Ngangidlala ngey'khathi zami. Sibadala phela manje. Into eyayenzeka kudala yayenzeka ngey'khathi zakho. I just woke up webani ubantu weshipha. Ngingakufaka nje wena la usimpongolozeleke. So ngisanda kuvuka. Faka amadlebe phakathi ekepisini. Angithandi ayibonga. Ngizocindezeleka amadlebe manje ngizozwa kanjani? Hello Nana. Ufuna ukucula nje akangene la akabalasi. I just woke up. Angeke nje ngize ngikwazi. Hayibo ma. Ncese chumi. Ngena la uzocula. Faka request ucule ngizokufaka. Hawu ngiyakhuluma vele phela ungahlaleleni nje uthule. Ngiyabonga Lwazi. Ngiyaphila njani Mageba? Uphuma kanjani ku live? Lo ongene ngayo nje uthatha yona indlela. Very simple. Hawu Paradise ufake i-frontal awusemuhle. Ngiyabonga Simphiwe. Nazi inzipho ofuna ukuyibona. Akangeni. Buka manje asafuna ukungena. Shuthi ungqimi mina. Ngizovele ngipongolose nje. Ngiyahlalela lapho. Ngiyamtshela ukuthi akangene phela mpongolozi akafuni. Shuthi bekumele kube yimi umpongolozi. Hey, ngiyajabula. Imina nehlongandlebe. Musana ukugcina amadlebe ami ayibo. Mancane nje la madlebe ayajampisa yini. Ngiyaphila njani weyuza? Uzovakasha nejuice. Angazi ngoba nginayihlobo ngalapho. Ngiyabonga lisakhanya. Yabo nje ngivuthiwe namhlanje idlathi inkulu. Angazi noma iyo. Ngiyabonga welwazi. Ulwazi uneminyaka emingaki babazi uyangistressa-ke manje. Buke kuncane. Yes, kade ngilele. Nazi inzipho ofuna uyibone uyiphamela. Oh my nice skin kuphi? Othi ngisondele ngibone ukuthi uzobona yini. Uyangibona ukuthi njani? Buka une skin oshoyo buka. Buka. Uyabona lo nice skin oshoyo. Oho. Ngiyabonga kodwa. Ingoba ngiqeda kugcoba nje akubonakali kahle hle. Kamajolo njani? Cha le ntombazane nje hlangana nayo kanti iyimisele ngani ngempela? Angizwani umuntu ongasigcina isikhathi. Ingakho ngingazwani-ke nama-meet-up. Ngibalekela nje isicefe. Mina ngiyasigcina isikhathi. Angifundi ama-grade wentombo ngise-varsity. Hello Mamzulu. Ethi nje kusala nice skin. Hayi ngiyabonga. Get down. Hayi, uphanda lithi uRussia wakuphi wala eSouth Beach. Wala eSouth Beach. Uphanda lithi. La uphanda lithi bo uthi nje useRussia. Lapho la eSouth Beach. Hey uzongihlekisa wena. Cela ubuze ufunde iKZN yebo. Yebo wena uMpuma Gomes. Engathi ngahlezi kulalela ucula. Oh Nkosi yami. Ngovula uqonde emavidweni. Lokhana uyiphinda. Kahle nje phanda lithi sasa lokho kusawona uzobe usekhempasini. Sasa lokho kusayo. Hawu wazi wangiqeda. Yazi ngiyabokusisa ngithi hayibo. Ubani manje noma Russia mengithi phanda lithi dlala ngathi. Ngiyanithanda nami unkanyezi esihle khuzwayo. Thobela, hello, unjani? Anginawo amaplani. Hayibo, hlwile manje kusele kusasa. Kade wagcina ukungibingelela. Hayi bo mawami. Kanjani manje? Ngabakhohlwa bonke ayi wena. Hello we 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 bhutunyanda lapho sithembise. Uyaphila mawami? Thiwani lana? We love you in KwaMashu. Ah ungishilo ngathi uyingane wena Lwazi. Nange sengithanda. In ngiyakuthanda nami wena boyzo. Bafethu nangilosizi ncane ngixhumanisa. Umdala nje wena. Uxhumanisa nezingane nje ngobani? Ratile hello. Wacane ngibona icampus. Phanda lisikahle. Last week, i-last week yini? I-last week ngize ngitshela ukuthi la eRes bakhona obanje inkunzi egate-ini last week. Ngiyaphila namthobeni. Malini rana fee u-1 to 2 items u-100 rand. Thando ngiyaphila njani? Hello Para. Did you customize your weave? Ngabuza ukuthi yini leyo kwatholakala ukuthi kushuthi cha. Not too sure. Amalo abonakali kahle. Angazi yini lemhlophe lana. Ama comments so manje kunzima ukufunda. Uthandwa yimina. Okay. Hello small, I love you, I love you too. Slender, hello. Unathi hello. Ngifika nje sewuyathanda. Hhayi uthando lugubha amagagasi la ekhaya. Buka nje kuthiwa ngiyathandwa koNquthu, kobani, kobani. Khona obanjwe inkunzi kanjani? Yes, ubanjwe inkunzi la egeyithini, asikho safe. Bakhipha nje isibhamu bathi nje letha ifoni. Kwangena mina, kwangemina ngisayolalisa ebusuku manje. Hhayi kahle, phande lithi akakahle. Hello Ratile. Yebo, wendaba ezinhle. Awukhiphe phela ikepisi. Ngathi ngiye town, ufuna bathathe iweave yami and nginomoya, ngiyifake nje ngamabomu, ngiyazi ngenzani mina. Hayi bo Thube unjani? Ke ngiyame la ngifunda khona ke le. Angisakwazi ukuthi ube laba ngikhuluma noSinezolo, kuyanikhumbula guys. Buhle B, hello. Mpilo, hello. Cha kodwa uyakufanele. Ngiyabonga. Ngiyovika amaphara lapha etown. Kuyabanda lapho kungani ufake ijezi? Kuyabanda, uthi kukhombisa. I want to show you something lapha. Hey, akame lo. Hawu, buka lento iveza mina still. Ngithi yabo. Izulu nje alihle hle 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 hle. So yes. Kuyabanda. Ngisedubane mina. The hi my love from high school. Hey, ubani lo? Uthi from high school. Ulinda mangubani sekhohliwe. Manyathikazi, hello, unjani? Ngiyabonga ukuncoma. Elihle, ngiyabonga. Siphokuhle. Oh, Sibongokuhle. Hello, ngiyabonga. Ukhayelani ngiphathwa amehlo anje. Elihle, thank you. Yes, yahle nje glass nje. Angikhali. Angikhali mumo wawo kanje. Yabona ibuka ngifakile. Ayisekude naleyo tissue. Angikhali bobhuzum. Ngingakhalelani manje? Ngidedema impela kodwa nje hayi namhlanje. Not today. Samkelo KG, you miss me. Shuthi ngiyakukhumbula nami. Kodwa Jehova, le ngane shuthi sihlangana ngo-5. Yazi mina ngizwana nobumnyama. Install uzenzele cha. Ngiyabonga KG. Akuyena uhimo he. Ngiyabonga Nonkululeko. Hayi bo, nangu baba uB engipha ama-rose, ngiyabonga. Ngiyabonga Maga 69. Izoke ilinde mina ngoba nami ngisazolinda ama-taxi. Njabulo, ngiyaphila njani? Yes, bengilele cabanga. Ukubukhala bese ngisho ukuthi udinga ipizza. Hawu ngithengele phela. Hawu watunjani? Ngiyetown awukahle phela mgo. Awukahle. Uyancenela umjikise. Eish, yabona nje. Hello Philani. Unonom, ngiyabonga. Uyaphila umkhwekazi ekhaya? Kuma yini umkhwekazi? I think usho uma kodwa. Yes, uyaphila. But umkhwekazi ihoodie yangisiza ukuthi ngibone ama-comments amanye awabonakali because iyashayina ngo-white. Nama-comments la abhaleka bemhlophe, so kunzima ukuthi ngiwafunde. Like the black pack at the back. Yenzeni i-black pack lapha emva kwami? Hello Sisanda, unjani? Andile Ntanzi, hi. Oh God. Sinothando, hello. Ngingahlali kanti ngibhalele ku-WhatsApp. Kodwa ngithi message iyalokhu nje la. Umuntu uma ekubhalela iyangena la. Uyakwazi ukuyibona. Angisazi phela, ngiyathatha ngiyabeka. Mandlovu, hello, kunjani? Sinothando, hello, unjani? Olwethu yini lo? Okay, yes. Hello. Jobikazi, hi. Bengithi wenze fit check ekuqaleni ngenkathi ubambe ihudu. No. Athabile, hi, unjani? Ndodakazi yami enhle, hello. The cap your name, yes. Ikephe esibhala igama lami. U-installile, yebo kunjalo. Wezipho star asa, hello. Nice nails, ngiyabonga. Makwenzeka Shimora, hello. Ngiyaphila nami Athabile. Do you have any Zulu name? Yes. Igama lami lesibili Amahle. No Paradise Amahle, so I do have igama lesiZulu. I love you too, being yourself. Hi Palesa, unjani? Yes, igama lami lesibili nje u-Amahle. I-ID yami iphi yami ngiyanikhombisa. Ngiyaphila, unjani wezama sicelo? Oh hayi ke shuthi so mabizo mina nosisi wakho. Can I please check something la ku-WhatsApp ukuthi lengane namanje lutho nginixoxele ngeke ungibhaleli. Kamdlalose, unjani Andile? U-Andile ufunda kanti u-Andile? Ocean, hello. Ngiyaphila Sibongile. Unjani? Ngilinde umuntu engizohlangana naye, intombazane engizohlangana naye etown. Lo esithe sizohlangana ngo-2. Uthi usho ukuthi uzongishayela ngila endlini ke. Because isuka kude, mina ngisuka eduze. So I've been waiting for yona. Ngiyaphila, unjani? Nawu muhle nje. Usulibele sakhuluma nje, usulibele. Shoot. Ya sesukile, ngithi yabo ziyaxoza ziyaxilibuka manje. Unjani sisi, ngicelela kamnandi and ngithanda umoya wakho. Ngiyabonga Miss Mali. Miss Malimela. Okay. Is this your first day varsity? Cha. Ayibo ngibona manje. Ngiyabonga Nqubeko. Wena ufundani nje, ubuza abantu ukuthi bafundani? Siqaleni ngawe wena, what are you studying? Asingaphuthumeli kubantu. Awuke nje uyihlole la. Waziwa yibhedi. Hawu yena. Lamalanga waziwa muhle, ngiyabonga. Ngiyabonga namdali ngokungincoma. Okay, inhliziyo ise-KZN, umzimba use SMU. How? Uzofunda nami. Did you get the job? Not yet. Phela guys, ngisazobhala. Vele umsebenzi ngofuna mase ngiqeda ukubhala. So le mbuzo yokuthi did you get the job, ngisawumfundi mina namanje. Iyobonakala kahle leyo mpahla mase ngiqeda ukubhala. Ngicela usizo lwakho ngebhizinisi sisi wami, seyikhona imali, inkinga ngine-fee. Hawu mama, manje i-fee izokusiza ngani maso? Oh majobe sithando. Paradise why unganginaki because ndibhala isiXhosa? No, anginakanga nxese. Ubukade uthini? Ngiyabonga wekhosi. Ubukade uthini Osama? Uxolo bakithi. Yebo nje angiloye ngithi nje ihood kanje ingwamanye awabonakali kuba mhlophe kakhulu. Sweetheart wephara yebo lethu. Hi, wedot lapho. Yebo Mvelase unjani? So amanye angiwaboni. Angithi zaka ngeslice sekhekhe uMvelase, ngiyabonga. How do I learn Swahili? Kodwa ungabuza mina. Umsewangizwa neSwahili mina. Sinenhlanhla, hello unjani? Unyani, yebo unjani? Ufunda grade bani? Ufunda grade 2. Awuyifuni ipizza? Oh, hawu, nange ngikhuluma into ebalulekile ke. Ungangithekeli nje ukungibuza. Akithi ngiyambona lethu uthi awuyifuni ipizza. Oh. Sekhulumile ke. Ngicela ungicolela phela, I just woke up, shame bandla, I can't. Sawubona Nkosana. Yebo njani? Aphelele, hello. Abaleka ngempela ke manje lama comments. Nomandla, hi. Sithelo, hello. Ngaze ngayithanda icape yakho. Uthengephi? Ngayintana kusisi wami yazi. Ungabusabuza lutho. Lethu ngifakela amashumi. Awukahle, awukahle nasi. Kule ngizokuthenga next week mase ngipopile. Hayibo, sihola nini thina nos? Hayibo ngeke phela siphela manje, ayi ngeke. Sihola nini guys? Amashumi sihola nini? Ngeke ngeke ngeke. Yabo iyaqala manje iyehla inqola ke. Iyehla manje inqola. Sihola nini? Hello, bless unjani? Ngcebo hi. Ngiyabonga manka. Mankanye. Sihola nini bo shonini? Ngeke ngeke ngeke. Zalila ke manje, zalila, zalila. Ay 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 ay. Asole ngeke ngeke ngeke. Nakuthiwa ngiyadlala neCapitec guys. Ngiyawudlala. Hayi ngekho nje umuntu ongadlala. Nge-31. Nge-31. Asikazi phela ukhola kawu-2 enyangeni. Shuthi awufundi ke la ngifunda khona. Ngiyabonga ama gift. Anikaholi lapho sengidle leyogodo. No, ngisho ya November mina. Vele ya October, ya October. Kade kuzala uma ngo-October, so imali eish ngayisebenzisa mpempe. Buku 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 buku, ngicela umbuke, ngicela umbuke singama kepi kepi zokubamba. Ngisho November. So November ba. Uvane November siholi. Ingangibulali wena. Sani ngempela, umuntu futhi uyiKZN nani? Hayibo. Ikhona imali ekumele ingene kodwa ngoNovember eyokugcina. Hayibo. Kumele sihole ngoNovember. Ngizipho. Asihlezi umuntu ecashile la. Kumele sihole November. Not too sure about i-date, iyona le ngiyibuza manje. Ngeke asigcine ngo-October, khohlwa-ke. Kumele bangiholise mina ngoNovember. Okay, kuthiwani? First Monday of the month, ukuthi angiyazi i-date. Oh, nakuthiwa 3 November. Umholo siyobona next year. Sorry. Kwazi uba next year ngingastrike ngedwa. Yeah, TikTok remove you from my FYP and that's why. Oh, shame nami angazi. Ncesi. Usho-ke uma sengingenile ngibheke yami. Khululeka, uma sengiholile ngizonithengela nonke. Hayi, ikhona imali ezongena, ngikhuluma into engiyaziyo mina. November ikhona imali ekumele ingene. Hayi bo, yena phela yona uma sizogudwa ngayo le, mina ithi ayingeni shuthi asihambi. Shuthi ngiqonda ukuthi asitsamayi-ke. Why unesiqiniseko esingaka? No, ngoba ngiyazi ukuthi imali igcina ngoNovember, uDisemba noJanuwari kuphela la ingangeni khona. Uyakwazi ukukhetha, I mean ukukhethisa umuntu owenza into ongayithandi. Angizwazi kuthiwani lana. Ozwayo ngicela angichazele. Uyakwazi ukuthetha, oh ukuthetha. Mina ngithi ukukhetha, Jesu, iy'buko zami ziphi? Yes, hayibo. Mina ngiyakhuluma nje shame. Hello Nox. Wenza kanjani ama-video aku-live? Eish, angazi uthini. Omuhle, hi. I came just to say hi. Hello Aluta. Hello Pharaoh, ufunde ogwini. Yebo. Ngafunda khona ogwini. Ngafunda ecola nasogwini. Yebo umsizi njani? How to go live. Uya lapha esiphambanweni. Uzobona into ebhalwe live mase uciphaza lapho. Izothi 3 2 1 mase uyangena kube live. But ukuze ube live I think angazi kumele ube nama followers awu 1000 eniqala. 1000 followers. Engathi into enjalo. Engathi into enjalo impela. Shutha ngokubi nalama followers abawadingayo. Ucacile chomi. Oh, 200 noma hayi 1000 le ngisho. Kuthiwa kumele ube nama followers awu 100. Jesu, udukisa nganye umuntu. Hello Noluthando, unjani? Yebo Mxolisi. Ngiyaphila nami. Yebo Mafezi unjani? Hello Promise. Such a kind person. Oh bandla. Nikhuluma ngani angazi. Kwenzenjani today? Your vibe is not vibing. Khona umuntu engimlindile, oh manje eish. Kanti yini le evulwayo kangaka? Ngakho uplastic, oh ngibhorekile. Hello, ubani? Wanxumalo. Hi. Ulwa, hello. Plastic. Hello Fanele, Ntokozo, hello. Ngiphethe ukuganga nje. Your nails are giving, thank you. Nami sengilinde ukuthi uzodla. Luthi manje ngiye town nje. Manje ngizoya town. Lutho. Hello Fanele, Londiwe ngiyabonga. Mina mfana ngiyakuthanda ukudla kodwa nani ngathi ngiyakuthanda ukudla. Kimazet, hello. Yabo mina ngithola itoho manje loku end up. Hello Umdlanyoka. Noli, hi, kanjani? Athi ngibuke la abantu bafuna uku-add. Ni-adda kuphi? Yebo, Siphokazi, njani? Makeke lutho. Hayibo. Abakusendele imeseji yethi awunakho usulukwane. Eyibo. Hayi shame. What did you have for lunch? Yazi lokho ngilele mina lokusile, lokho ngilele ngicina ukudla izolo. Imanje ngizoya etown manje. Ngibuye late izolo. Ngabuya sengiyidlalela nje. Namhlanje ekuseni ngalala. Mhlawumbe ngivuke ngo-1. Hayibo, u-1 wani manje? Kwenze njani ukuthi ungathule ngilinde ukuya ey'tolo? Angipheki phela bangani, anilazi yini udaba? Ugelwe nawe akwazi ukupheka. Imande ngizoya etawuni manje. Kodwa ngifanele umbili, eyi. Lo mbili avusubiza usumbili usu-13 rand. Hayi shame. Awukwazi ukupheka? Yes, angikwazi ukupheka. Kuyicala ingane zonke. Hi, Yolanda, hello. Siphila ngokudla komama mfethu. U-20 rand wenzeni? Ufuna ungipheka lo 20 rand? Ave ngingajabula. Ngawuthola manje. 20 rand wakho. 20 rand umbila. Homa. Uzokwenza njani ngalo plastic oluhayo? Ngizokwakha ibhengela. Can I see your hair? Kwenziwe njani manje? Ngiqaqele ikepisi. Hayi wena Andiso. Sawubona unjani umntakamlambo? Yabo ibhengela. Phela ukudla kwasey'tolo, hayi. Kuyayimosha imali kona kodwa ayikho into ezoyenziwa. Nami ngicela ungenzele ibhengela. Liyadayisa guys, angithi sonke sixakekile, ngiyadayisa-ke ibhengela. Izandla zami ey'ncane, buka liyaxega nje leli bhengela. I can't wait ukuyibona lento yakhayo. Ibhengela. How much? Lu 10 rand. Yabo nje wahlangana u-10 rand abo-5. I-pizza leyo. Nanti ibhengela dayisa. Phuthumani. Nenswebe yamkhulu. Ya, bahlezi besho. Ngiyabonga thando lwamaZulu. Hey beautiful, hello. Ngo-plastic in process yebo. Hawu. Qhumelaniwe. Ngiyakuthanda nami emini. I just joined. Ngicela ukubona. Ubona mina noma lento engiyenzayo? Ngiyacela mamela, cela mamela. Nawe ngiyasifela, nawe ngiyasifela. Ubani u-deputy president? Sahleka loo nto namanje. Uyisikhokho yazi. Uyi-star. Sengiyabona sineseklasini awukhohlwa wena. Uyaphasa. Hawe ma, uzibe kukade uthini kodwa queen sithandwa sami. Yini into engenza lana-ke engisanganisayo manje? Yabona, iyona. Iyona impela-ke manje engisanganisayo. Shuthi u-multitask angikwazi. Hello. Hello Menzokuhle, Enzokuhle, waziwa muhle. Oh, uthi bubingelele. Hello. Ngicela sizo sonke. Ukephi? Ukephi? Uma upheka ufaka amafutha ufake inolosi mese angifuni ungakufunda. Angikuthandi ukupheka. Ungaze uyixake, angikuthandi nje. Hello 5 star. Hello Asa. Aw. Angithandi lutho. Ngiyaphila amagatsheni njani? Lihle hello Olet hi Mpilo hi. Amahle Mthethwa. Hello. Yebo Olwethu unjani? Nini hi Mrs H. Hello. Kanje njengoba no Mrs nishade ngempela yini aningitshelile. Bengele lami lidinga isikero ke khona ngizolithi shasha ngesikero. Kodwa nanti. Zami incane nje. Hello Anasta. Anasta noma Anasta. Zami incane. Hawu yini uze ulifake ethangeni ibhengela. Hawu ma. Avucula kahle ntombi ngiyabonga. Hayi girl yo lengane ngiyayithanda, iyakuthanda nayo. Kanti libi yini ibhengela lami? Ulifaka. Ngilana ngase Royal Hotel. Khululeka ngiyeza wena. Leka. Ngiqinisile ngiye ngizwe nami bethi ngifana nomkhulu. Washa. Washa two. Ngihile inner child yami ngebhekela. Wayisho njalo. Uthi ngakhelini waphela ugirl akaqhamuki. Ngiyakuthanda nami umadlanyoka. Hlobisa ibhengela, ngihlobise ngani? Uzodla nje kazi usugqokisa ubani njengoba ungasezi kumina. Sengigqokisa ubani? Ubani lo? Lutho ugela uthi nje namanje. Uthi ngi-check-e. Hello Amahle unjani? Zizwa ngayo. Kunini ngangikufunisela ukuthi ngikwazelaphi. Ukhonza kaPastor B yebo. Sawubona yebo unjani Storm? Bless, thank you for the gift. Hello, you are so cute, ngiyabonga. I love you so much. Aww. Bless, I love you too. Commentele labo plastic bami baba ngumsindo. I don't understand if you say it, Mara. I'm a colored and I understand Xhosa. Okay. No, angizos. Can you show me your hair? Wena uwena nje ungaligumula ikepisi. Ngithi ngizodibhizeka. Angibona ngelinye ilanga. Ngoba phela manje ngilinde zithipe and then ngiyagibela ngiyahamba. Sengahle ngicabanga ngizenza ikhanda. Ungithatha umdanto. Ngiyabonga Bhelekazi. Umuhle ucula kahle nakhona futhi abanamona. Abangena ezulwini yeyeni bo. Hello Nethando. Yazi ube khona plastic wesi-4 ngabe ngakhe iscoop wire. Yasibaxa-ke mina iscoop wire. Hey, it's giving. Thank you. Thank you. Thank you. Iviwe. Molo wethu njani? I'm super, super, super stressed for lo girl. Yes. And right now, if you chum. Hi, Zenande. Pretty. Bonzeni manje. Sengiyacabanga uku-order i-pizza. Hello, Amahle. Mahle. Hello, Madlamini. Andy, hi. Ngiyabonga nolwazi. Ngiyaphila njani Nosipho? Hi, Praise. Hi, Khanyisa. Why ngicela ukhumula ikepisi kancane? Why ufihla ubuhle? Hayi, ngamane kufihleke shem. Shuthi ngamane kufihleke. Ngeke phela mina ngidibhize ikhanda. Hayibo. Ngilifake ngamabomu. Ngiyazi nginjani mina. Emazi lo baba. Ngiyokubhlokha mina. Ufuna ungitshela ukuthi ngenzeni? Ngiyokubhlokha tswi. Hi. Wazamuhle ngiyabonga. Mina ngizenzela izinto zami. Asufuna ungitshela ukuthi ngenzeni? Tswi. Ngiyabonga Praise. Gogo nomkhulu angazi bakephi. Maybe you know, but mina I don't know. Hayibo, angiboni yazi ukuthi libhale igama lakhe KBC, esibhale igama lami. Did you start writing? Did you start writing? Angikuthi hello Mamdlalose inbox account ngikufakele imali ephethe. Hey yabo. Yabo nazi into ezakhayo guys. Nazi into ezakhayo, nazi. Isiqalo segama lakhe ayisho ke sisazes. Eh! Nazi into ezakhayo, nazi into ezakhayo, nazi into eza Ngiyawuvala lo live, hey, ngijahele imali manje. Awudla namhlanje bekungenabo oDanaria, la kuthiwa bazongena manje oDanaria. Awu ma. Hayi, ithi intombazane seyifikile guys. Ngimtshela kahle ugela ukuthi akasho uma sesuka. Ngiyabona ukuthi abantu abamameli. Hayibo. Ungasho kanjani ukuthi usufikile njengoba sefikile mina ngizoqala phansi ngiyogibela etown. We, hayi angiyazi into enje. Yazi angiyazi. Angiyazi. Yazi angiyazi. Guys, bye-bye. Hawu, waze wangayicabangela kugirl. Hayibo. Yazi ayicabangela. Mina imali engizosuka. Imali guys, uphi lo mama othe uzongipha imali? Oh, na, manje screenshot. Asha. Hayi ke. Bye bye. Uma mpathe ngiyakuyena njengamanje. Ngiyakuye. Njengamanje. Inetwork isizolokhu nje. Bye.